Yena wayenoshiki kakhulu kusonakala. Wayenofoward omubi ngoba yena uyafika mangimtshela. Usonakala wayefuna ukusheshe efike. Ngiyamtshela ngithi wena no DSD try. Wangavile kakhulu emlonyeni. DSD ke wayemdala kunathi esigwajisa. Yabo yabona DSD. Ayigwajisa uqobo. Usigwajisa impela uqobo. Ungahlala nathi. Balifuna ukwazi ukushaya umthetho strong. Malifikile nje ngelilanga ngikhumbula nje lithakalala akayeke Mgqumeni ko performa bazoya bona beyo performa noma engayanga bayongishaya lapha endlini Mgqumeni wayegeza 2 hours mayegeza ugqole emdumo manje sathi uqo hey siyahamba nje so performa manje wena mawafuna ukuthi mawasificanga khona kwathiwa Mgqumeni stage siyangena Bukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepado kaManqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi namhlanje bethi Ngiga kamahlalelo for amakhalibhodi bathi nginomubi wami kuba ngiyawazi ukucula ngabe ngishaya kahle inabanikazi kwaNdlovu sikumukele Perfect TV sibonga isikhathi sakho ukuthi uzivakashele mfethu namhlanje futhi hayi nami ngiyathanda futhi ngiyajabula nje ukuthi ngize ngifike ku Perfect TV nami abafundi bengibona isixoxo lokho sikuxoxayo nami ngakudlulisa emphakathini ngoba phakathi sesiya ngomuntu wendoda manje la impela mina sifuna sishize into sinika abasele ngemungu ngoba phela lokho enzokushaya la kuphuphi kohlezi ngisho isizukulwana nesizukulwana kunjalo mfowethu hey afethu ngiyazi mhlawumbe amanye ama-2K lapha emakhaya le ndoda le yazi ngegama abanye abamazi kodwa nami mhlawumbe uzophuma umazi futhi uzoyibona nendima akayibambile emculweni angisho ukuthi kwabani kodwa nje umculo namaskandi bona abantu abacontribute elikhulu lo hey kwaNdlovu ngiyazi uhambo selulude hayi lo selulude mfowethu uqala nini mfowethu ungena la kumaskandi cha mfowethu ngathi nje qala ngiyajabula ukuthi izithelo ziyabonakala uhambe sesilihambile yes noma ke zibonwa ilaba abaziyo kuphela kodwa nje uhambo sesilihambile selulude la endimeni kumaskandi ngathi nje ekwenzeni izinto eziphathelene nomaskandi qale ngo2004 eminyaka ngo2004 kodwa bengingaculi bengihamba nezinsizwa eziculayo mina ngingaculi ngazangithola nje ngiyiculela iquiet zase zithi ayidodwa engathi akufanele lokho ngoba ungasemakhaya ngakithi hayi ke ngathi shifta ke nami ngabuyela ngakizo ngoba bengibona ukuthi hayi izinsizwa lezi engihlangane nazo zangakithi zenza into eyenzekayo impela noma uthi nje ucabanga into ushaya ikhwele zona zibona lingoma uthi yeka lento ezayo nje le yoqwaya phuma kulento nansi eyiyo futhi nakhona ngathi notice ke izinsizwa engikhuluma ngazo zayi notice zayikwazi ukubona umuntu onodlebe futhi aveze umbono osana phambili ngathi asibambe sonke le ndlela le yakhe yena mhlawumbe sizoyithola indlela yokuphila phambili hawo kanti ke ngize nami ke ngingene endumeni yes kodwa nje ngasuka ngingaculi mina hamba nabaculayo sihambe sikhombisana lapha nalapha ngoba ngathola abancane kunami mina bengingaphambili kwabo manje bebesathi ungilalela ngoba bengintadlana mina ngiyazi kwaNdlovu ngeke sithinta igama elika Mgqumeni singamthinta uNgiga ngeke sithinta uDSD singamthinta uNgiga ngeke sithinta uJaiva ngeke sithinta uDSD singamthinta uNgiga futhi kunjalo insizwa ke eno DSD nje ngayithola sesendimeni zibambe nalo ibhobo lathi kade okuwukuthi ke uDSD yena wafika ke kusanda ukuhamba amaqembu ngamahawela yes bahlakathi wezophinda nomahawela wase kuba ukuthi ke washeshe wahamba ngokelo wasiqapakela kumshana wakhe mina nje ihlangane nami ngo2001 ukuthi zingibone ukuthi nami ngisegoli lapha sisebenza ngakhona isikhathi esiningi besihlanganele emakhaya nazo zonke insizwa bona oDSD nabo Mgqumeni kodwa ke omjikebe abasendaweni ezikude ngingabasi kodwa ngibazile mase ngihlangana nabo behamba nebhobo radikadi noshilisa insizwa engithole zikho nosonakala umfowazoni noqondana umfowamthetho ngithole nje ihamba nalo ibhova zibambile insizwa nami ke kusho labona lokho likubonayo ukuthi le ndoda naye kufanele sihambe nawo ngendlela ngoba khona kubuye kuvele la kuyona mfethu siyazi ngeke umaskandi wonke manje siyazi ngomgqumeni nomtshengiseni yebo bonke abantu abaningi nabaculayo manje ukuthethe mina ngibuyele kumtshengiseni ngibuyele kumgqumeni
impela lezo ngwazi impela zo-2 ngiyabona ke ziyakheka nezinye ingwazi ezincane eziyothi mangabe ihamba zishiye zisibonelo kwabanye zikhona insizwe ezincane ezisanda ukufika endimeni ezincane futhi ke imezi ngifike sengikhona endimeni engiyibonayo ukuthi cha ziyethaya ufuzo lwamadoda amabili zinazo ngiyacabanga ukuthi nazo ziyokhulisa umculo ephambili impela siyazi mfethu baningi like njengamanje ushuna udominator kakhulu singasho ukuthi wamgqumeni kula maskani yebo kwamgqumeni siyafisa nokufundisa wamgqumeni naye ugcwele wamgqumeni ngoba phela naye waqala group wamgqumeni yes futhi nje isandla sebhovu abaningi babukela kuMgqumeni nabaningi banokuthatha izinto zakhe yini okwenza njengamanje ubona ushuni kaMgqumeni kanje yini oyenza dominate kangaka yini ayi special ngayo singasho kanjalo ukuthi wayena lolu hlobo lomuntu wesimanje ngoba omalume bakhe babecula ushuno wezinsizwa zasemsini njengongxalothi nolokhuzane noNcosheni nomthenjwa kwakushuno njalo owawuculwa omalume bakaMgqumeni kodwa kwase kuthi umuntu ngomethu uyacula kuphuma lokho kuuye noma ngathi uyaphi futhi nje ezangakithi insizwa enjengabo babushobeni nabo omahawukela zathatha kakhulu loshuni wangale ngaphesheya ngoba singomakhelwane ehlukanise umfula nje futhi zathatha ingakithi zathi khona la ngakithi ngoba kuseduze nayisebenzisa loshuni loyo ke wase kuzothi mase kuyisikhathi sabo koMgqumeni yaqala into yashintsha kodwa ngathi yaqala ukushintsha koshwi yaqala ukushintsha kushwi kunengoma nje ayenzile ayithi woza baba neyithi noma wangiphusha ungiphushele odakeni wawubona ukuthi ziqala ukuba isimanje manje lezo ngoma lezo ngoba abantu babengaboni ukuthi sekunengoma esilojeme kodwa engaba yihit yaqala lapho koshwi yangena ke kubo Mgqumeni lento kanjalo banale syndrome yokuba isimanje yikho wenza ukuthi umculo wabo udominate ngoba nengane ngamazi uMgqumeni ezalwe ngeviki elidlule yothi mangabe nje ina 2 years ithi uMgqumeni impela mangabe ibona umuntu namadress ithi ufana noMgqumeni kodwa washona ingakazalwa leyo ngane bethu siyabona njengamanje umculo awulula njengoba sazi siyazi siphethe amadoda engala behind wena ufike ngalesikhathi ekunzima umculo usenzima ngempela and ngisho ukuthi nifike kunama side out2 and noma mhlawumbe engakahlukani kodwa wafika ngalezo khathike uthi make emcimbini impela ziyokhala ngempela zayikhala futhi ngesikhathi sethu thina engangifika ngaso mina indijana esiqala ungaqondani kahle nebhola ngesikhathi ngifike ngafi ngoba ngiyakhumbula nje yazi yashathi khuzani impela lo muntu wangakini uyangithuka manje itshela thina kusho khona umpoto onegama layo indijana ukuthuka utshengisene ngimlamani yatshela yena yathi hayi khuzani impela lo muntu wangakini kwaze wathi ngathi dlengeleleke mina ngathi awusitshelanga nihlangana kodwa mase sinantukana sokuthi asikhuzeni hlakala angazi lutho ngomntwana kwenu ngesikhathi behlukana nje beqala ukuhlakazeka ngase ngikhona eduze kwabo ngase kodwa ngangihamba naleya ngakithi insizwa ngoba yayiba mhlungu uzongivakashela lapho enhlala sangena ke endimeni kunzima mfowethu umtshengiseni benomgqumeni bayishukumisa inkundla bawushintsha umculo wangenye indlela even nabalandeli bawo baqala manje bakhombana ngemini baze bagcina bebeka nizandla impela khumbula ngenye ilanga nje because sathi perform umgqumeni eFosloras kwaze wakhala inhlamvu phela bakwisa amagroup ayelaphe kwethu lawa amade lawa wadubula welaphe kwethu ucasha ngeyibhika kanje wathi uthi nenkani le yakhuluma la yangacasha zayikhala impela khona ngoba babezibulalane futhi abantu makufika ekutheni bangumtshengiseni ngomgqumeni ngisho ukuthi ke sayithola isashisa ngempela leya solunda ukhona ngangekho leya solundi kwakukhona oDSD no Jaiva lazathola phezulu futhi lapho kwakutholana ke phela ke manje abantu okufuna ngabe bayalwa hayi laba babalandeli ngoba abantu babengazi kubangwana kodwa babegcina bekulwebo laba abagcina bethulana oluntu waku right kuthulana bona ngoba babazi babangazi iyachaphazeleki la iyachaphazeleki balandeli shuthi kahle leyanto mfethu nani nasenixabene nabangale lamagida ngoma endidane nawe endidane kanjalo asinje
yabona mfowethu kwakuthi mangabe kufika la kushintshelwa khona mhlawumbe ngithi sizoperform e-stadium kwakusadwa ukuperform live ke lapha ilijani ifuna ukusicindezela ngoba yenza exactly lokho ekwenza e-studio yayiphethe umphondi iphethe nje encane kube yiyo kube ubhonya phansi odlala isigini bese thina ngapha ngithi Mgqumeni yento oculayo yabo mase kuyocula i-live akasekho ozokwazi ukufana noMgqumeni yabo ngasayidini lethu yabo kube mnandi nje uMgqumeni wayedlala isigini sakhe akwazi ukuyilwela ngaso yabona masihlangana lapho esiyocula khona sasingahle ama-change room sasingangeni ndawonye osengene ekuqala sengeyakhe sekuyakhe sesiyasukupela safuna nokumthindela ngalapho sofuna yethu nathi yabo basaba basuka siphakathi nje saphuma impela sabashiya wathi ubhutwe kumuza hayi asiphumeni bafana laba sebela sabashiya sahamba sawothuna yethu ndawo obengeke iphethe kahle kuba ngangena nonke iphethe kahle yizi sasazana kodwa ke ngenxa yomculo nanokuthi phela abantu abaya ngancane ugcwensa wasebenzisa i-opportunity sasingayinakile yokuthi uMgqumeni agadle ngaye ethi nobube ngathi ungagcwensa nezandla eqhubu yabo asebenzisa lokho-ke bonke abantu babebhilonga nomdidana ngoba wayevele esho ethi thina esibabi kuthiwa sifuneki eculweni thina esibancane-ke yakhe i-crowd lena nje edinayekayo lenganakekeki kahle wasebenzisa lokho and yamsebenzela le nto ukugcwensa mfethu lobu bugqokami eNdlunkulu nebuthathaphi kanti buka nje nawe unjani mfethu mfethu laphayana ngabe sesibhoxa ibhobo ngoba la ingenisa nayo nge-side la ingeze ebantwini yizeke la lifika namabhulu amakhulu ungangeni igundane la ngoba phela kwakuwushuni wangaleso Soviet kodwa amanzi ayedliwa wama uyinsizwa ayikho engawugqokanga insizwa eyibhinqa uSoviet ayikho futhi engawugqokanga uDMD ijongo ibhobo lalifaneleka mfowethu ukhona nomfana engamfanisa nalo manje kodwa lalifaneleka lalikwazi ukuthi lalingakwazi-ke lona ukuyiqhambisa kodwa nje lalifaneleka malithenga into leyiqoka yayivele isabalala nezwe lonke lingasho ukuthi yimi lo wenze lokhu lalingasho-ke lo lingasho laba manje yize into yenzeke kodwa bayasho manje lona lalingasho hayi lalingasho awubona ngabantu nesithombe sesidima waphuma isithombe sesidima wonke umuntu uzombona esenjalo shuthi le ndoda kube yikhathi zamanje ngabe amakhampani wambanga nje hayi wayesehlaniphile ebhuti wayengeke esakwazi ukumthola amakhampani because wayeseke wathi ustrategy emakhampanini amaningi ngisho ukukhangisa impahla bengithi usho ama-record company ama-record label amaningi ayemfuna wathola usehlakaniphile manje useke bathi ukumthela imvubo ngoba uqala uthola uswazi qala before uzohlakanipha awungakafiki neduze wakhe lapha khona etheleka imvubo ngangikhona ngamtakula-ke kwenye yemvubu khona ikhampani ayekuyona okwakuthiwa i-Cool Sport Music ephethwe e-India kodwa-ke inabantu abamnyama abasebenza khona omunye ubaba wakukhona ubaba wakuthiwa u-Enoch Ndlela wayesebenza khona wayithola induku lapho enganahili impela ngoba ama-sales akhona wayengakwazi ukuthola imali yama-CD kwakuba yikho nje ukuthi phela yena kubuye emakhaya uyakwazi nokuqiniseka sebenza impela besebenze kuze kufike ekutheni umuntu mhlawumbe wenza eshaya ama-gold disc kodwa angabi nemali wathi ngenye ilanga ngathi mina senzeni iplan la asihambeni siyongena emotweni yomuntu edayisayo sihlale phakathi ithi sifonele noke-manager sithi ayizila sesigaxele hawu nangampela sakwenza lo sangena emotweni eyayithengisa omunye ubhuti laphana e-Ellis Park eGcozi i-Honda Ballad lokho okuvuleka kanje sangena kiyo leya ndoda sayibuthi imalini yathi 10,000 sathi thina ayikulungile sizofonela umlungu wethu safonela uNdlela wafika uNdlela samtshela ukuthi sinenkinga la ngathi sicabene nabantu manje kufuna azozixazulula inkinga mayefika uthola sisemotweni sathi cha asiphumi kule moto sayini ishe unike lo muntu lo le mali lo share noma nayo imoto asikwazi ukuyishayela asikwazi ukuyishayela ayike aqala ukuthi ukudlula uNdlela ngithi asimblackmail manje simtshela ukuthi amagcoka amangipesa wathatha ngoba siwanikeza umuntu ozosithengela le moto ayiwabona naye kavuve phela iyalimala isinkwa siyahamba manje hayi kulungile ngizokhipha kodwa 8,000 hawu
awukhipha 8,000 sayihluphula shayisa ngayi yonke into lesihlangana na ngoba nishana nobabili mina yimi ngaqala ukushayela ngoba ngangitshe ukuthi ngisile yimi ngaqala ukushayela ngawufika eminyango la sihlala khona hayi emva kwalapho wayithatha umnikazi wayo lokho kunendawo okuthiwa kusenkomeni lapha okunama taxi manje kwakunama bus before kwakuwenzeka kube empty lapha kungabikho lutho ezungeze khona i-ground lakhe wazojwayela manje ukushayela imoto yakhe nakho automatic njalo ihambe kube automatic emva kwaleyo hayi wayeseyithengela-ke yayithandayo nje yahlangana nayo endleleni eyibukwe yinhle ethi hayi ngiyayithatha le uNdlubulo uyandala kanjani la Cool Sport-ke manje eCool Sport-ke laphana benza i-album okuthiwa yinsimbi noba umfiliseni engazi into yakhona abangayihambisa kahle kuwabili kanti uba umfiliseni indoda esemkantubomvu lezi zinto iyawazi usheshe ibone uma ngabe sekudlalwa ngabantu bahlehla-ke eCool Sport waye ey'nganeni zoma wathola ukuthi babe ngamsayinisa i-contract umuntu uma ngabe ezongena khona into eyayenzeka nje kwakuba ukuthi usebenza ngaphansi kwabo mhlawumbe ngako kwakuba ukuthembeka njalo kwakuba ukuthembeka ngoba wathi uma engena khona wasebenza wafuwa washaya i-album wakuthiwa i-2box wenza enye into washayile lokhuzana i-gold disc namhlanje sithe sibona yaya ku-platinum hayi kwasho-ke ukuthi cha i-artist la abanalo njengamanje ngoba i-artist ababenalo lali-heavy lapha kwakuyihlanganani leyo shu bese kuthi lawa amanye iy'ngane zomake awasekhaya-ke amaningi kodwa nje elalinzima yalelikhudlwana kwakuyibo obhutushwi benze iqembu wakuthiwa ihlanganani bafika-ke ibhova lapho la-take over ngoba lalo wakushaya umsebenzi lalo ushaya umsebenzi sasingasabi-ke thina ukuhamba la estradini siperforme khona labo noma bawu-10 abantu mangabe bekhona sithola khona lokho kwamenza ukuthi kubonakala ukuthi umuntu ongayiqhenya wangena-ke ebantwini ngaleyo ndlela ngoba ngesikhathi nje ngihamba nabo mina ngiqala ukungena kubona wayengahabi wayeshaya ingoma ey'nswembi kodwa engakadumi kahle hanjwa ngey'nyawo ngoba ngisho ngenza sikhambe nogcwele ngithola uhlangane nabo kuwuye Mgqumeni usonakali umjiki ushilisi begaxe ikhwama lezi zegagogcweza wahamba naso ugcweza basinyanya basiyena kodwa nje babegqoka bebo-4 lesikhwama naye ukundidana nesikhwama siswanga la eNdlunkulu wasuka nasendlunkulu undidane isikhwama sakhe ngoba babeyiphatha undidane uqondani ushilisi usonakali umjiki umuntu wayengasiphathi kwakuye u-DSD laba babeyiphatha bo-5 babeyiphatha bavele basinyanya nayo kumgqumeni esiphathe bavele basinyanya nje isikhwama and ngesikhathi engabathola ngaso ngathi nje yimi engafaka irasta ngoba ngabathola umgqumeni wayekhathi washaya amakhathi ngaleso sikhathi ngesikhathi sisaqala ukuhlangana sathi uma ngabe siqala ukuhlangana wathola wena unerasta vele dala ngangwenze ngo-2000 ngisemancane hayi walokhunja khona ingane yakithi intombazane eyamqaqa lokho ababekwenza nomdidane engabe bekwenza ngewulu yamqaqa leya ngane leya kwasala amadress ngaphansi waseqhubeka kulawo madress lawo-ke zayi noshilisi wayengenawo naye waqala lapho hawu-ke kusuka lapho-ke nje samarasta sonke ithini indidane mayiphuma angeke ngibe neshow ukuthi kwaba yini kodwa engingakusho kahle nje engangikukhumbulayo ukuthi into eyacishe bayibanga laphayana indidane yayiyimember ephezulu eqenjini kukhona imigomo abeyishayile laphayana ngoba iqenjini kwakukhona namantombazane yabo kukhona amaqembu amantombazane njengomalanda amhlophe kanjalo lawa amaqembu kaMgqumeni amagugu amaqembu la kusho ukuthi indidane yayinesikhundla ngakulelo side nokuthi kushaya umthetho ukuthi bashaya umthetho ukuthi akwenzeki kube khona osebona intombi labo sisa esinabo ngathi edwa wabo-ke wayibona intombi yabo khona la ebandleni ma eyibonile intombi wayazi ukuthi umthetho uthini wayesehlehla ngoba eyazi ukuthi vele umthetho washa uye kufanele ukuthi akube uye uhlonipha kakhulu kwase kube ngazathi ilezi imali lezi zemkhandlu lezi ukuthi mangabe uqashwe umasipala
imali yakhona ifika maybe after 3 months, after 2 months yabo. Kanti laba abacula abagida abazi bona ukuthi kungenzeka ukuthi imali ayikaze ifike. Bayitshela nje ukuthi since kwaqalwa nje bona balindele ukuhola imali yabo bayitholile. Kanti bayaphuza ukuyifaka laba abantu bakomasipala. Umcimbi ke yayimningi ngezikhathi kwakuyimicimbi yomasipala ababeqasha abaculi. Ingeminingi le yama festivals aseyikhandela thina singena ema-hall lapho ema-hall lapho singenisa ithatha imali abantu abangena esangweni. Imagine ke abantu abangena esangweni eholweni elithatha abantu mhlawumbe nabo 120. Sithathela abo 100 rand thola ukuthi iyona mali esasikwazi ukuphila ngayo ke le. Until ke kuze kufike bonaka kumasipala besiqashe. Kushuthi ke la uNdidane wazasola naye ukuthi hayi le ndoda ngathi asikhwabanisela. Kodwa wasebenzisa lelo gama ukuvika ngoba ngenye ilanga samphelezela uNdidane sana endlini yakhe eDenver. uNdidane kwawunomkhukhu wakhe wawulapha eDenver. Angathatha khona uMgqumeni wamsakhona ngesikhathi exabene naleli bandla la uMgqumeni. Wahlala noNdidane lapha eDenver ngoba wayethandana nentombazane yakubo uNdidane uMgqumeni. Kwakusibalwayo. Bahlala ushuthi wabuya naye eThembisa wahlala naye kule mkhukhu. Uthe uMgqumeni mase eqala ukwaziwa awaqhela lapha emkhukhweni. Wahlala edrobheni. uNdidane ke sivamise ukuyiphelezela ke sisuka naye izozivakashela. Sisebeka la ehlala khona. Kwathi ngelanga sifika lapho ngangiye engomeni mina ingoma le yasemakhaya sikhitha nensizwe zangakithi. Ngafika ngezwa oqala sahamba uNdidane sayiphelezela. Masiza lapha ngathi kunabantu abaculayo ukhala isiginci lapha endlini. Ngithi wayehlala nabo oMzameni noMphondi. Wayehlala nabo laphana. Kodwa esebenza nabo ngapha ngoba bonke phela sisebenza nabo babengapha ngakithi nabo onjencane. Hayi sengathi kunabantu abaculayo lapha. Masithi siyafika sekunqekisa isiginci lapha. Sekubekwa iradio ngathi bekhala iradio. Kanti ba rehearse laba abantu lapha kahle. Etha amacala nje ngapha babhizi bayareheza. Yabo ayike mawesisuka lapho ngathi ngiye engomeni mina ikhiphileke uNdidane. Ikhipha ingoma yayithi uShembe mangicabanga yayithi uShembe ialbum yakhe. Ngifika ngizokukhala ingoma unjengomGqumeni ngqo. Nengoma ezinye inokukhala ngapha ngiyazizwa ngapha yabo. Yayizwa uMgqumeni mina ngithi mfowethu usukhipha iCD ungasasitsheli manje icassette ungasasitsheli kwakwamakhassette. Usukhipha icassette ungasasitsheli. Athi hayi angikhala ngale icassette ngikhiphile. Athi lithenga lelo cassette le. Ngilithenga ngempela ngithola khona lensizwa lena nabantu ba. Silalele sithola ishaya yade lezi. Silalele sithola iyashala enkaba. Hawu ndoda manje siphumile. Lapho waqhama khona ke eyibonga ezithi libaleke nebomvu iThosalami lapho yela kwakuwa uMjosi. Wayekade enze ingoma kungaziwi ukuthi unexpected ukuthi kungana ingoma akayenzayo. Wayenza wazoyiqeda singazi wazoyirelease. Nje seyirelease wayemasi ithola. Ukuthi awusithi yawo lithi lila basamile eqembini kanti bayireza endlini. Sithi thina sathetha amacala phela kulungiswe lesimo sokuthi khona osenze wakufanele kungenziwe. Kanti bona bayareheza ngale bafoma igroup. Washo ke lokho ngonje kancane kunomuntu. Naye umumbi boy emlonyeni. Wayese nevoice ke lapho Ndidane esashanga leli lincane. Yaqala kanjalo ke indaba yokuhlukana kwabo. Kodwa ke ngibona ngathi owahlakanipha uyicwenza ngokuthi athande kakhulu lokhu kweziba entertain indaba yembi ngoba le yamqala le yathi ubaleke nebu. Le yamqala ngoba wayekade suka khona nje. Kushuthi yena wabona ithuba ukuthi ha kanti le ndoda leni ikhuluma ngami noma ngasekho. Yasebenzisa lelo thuba lelo Ndidane. President Ishaya kwebuhlungu inhliziyo kuphela ungabe ukuthi mhlawumbe awuzwanga kube buhlungu kuwe ngaphakathi yadelela le ndoda imbi kanje yathi ngobona manje engazikhulule kanti ile ndoda yayinesiphiwo nayo ngoba ukutholana kwabo Indidane yayiyigoso emakhaya lensizwa zasemakhaya ngakubo Mgqumeni. Wathola ukuthi uMgqumeni ke ukonywe kuwa Ndidane ulokhu afika lapha yaze bahlangana lapha kuba Ndidane sibalwa bahlangana ke futhi bakhombisana ukuthi banamakhono lokho kwenza ukuthi Ndidane ke izihambe noMgqumeni yena yego ngoba yayibona usibalwayo
seqala ukwaziwa futhi usho kahle iyamthanda nayo athi hayi ngihamba nayo sibali yize emncane nginayo bathi nanilala nendlunkulu ndoda masithi amangakhishwa ile ndoda le kulalwa nini la hey le ndoda yayinomqondo ofast kakhulu kodwa eyayenza ukuthi ibe nama hit kanje ilaba yithi negenge yami le enye gita kuMgqumeni eyayikade inekhono kakhulu yonke ake ngithi nje nangu uMjikijelwa mfowethu ngubani unokuqhamuka noshuni nje wakhe ethi maye usho mawusuthi usho uMgqumeni kungasawa njengalokho kade kusho uMjiki thola uMjiki akana album yonke leyo nto izosebenza kuMgqumeni thathe le ngoma athi show uMjiki uMgqumeni ayibhekele isikhala kulezi ingoma zakhe ukuthi ifitha kubi kuMgqumeni noma amagcwami noma bakwethu yabo most yalezi zazenziwa iChalakhala Shafuza zayisebenza kakhulu kwabakwethu yayisebenza kakhulu kwabakwethu yizena ecula kumagcwami ngoba uwebheka nje impela lengoma ethi sawubona nje lo album leyo wakubheka uMjiki u2 lapho lethi yothi bhuti wakubheka indidane u2 lapho nayo futhi indidane ikhona kule ngoma ethi sawubona lo album leyo kusho ukuthi ke ingoma lezi ezishiwo uMjiki iyayithanda ukuzisa ngaba kwabakwethu bese kuthi lezi ezishiwe mhlawumbe ethole mina no Jaiva ngoba mina no Jaiva sasike idlalele nje la singakwazi ukushaya skinwe siyiculela indawo zokugida lokho kwasemakhaya simbone sihleli nathi la uMgqumeni kanti yena asazi thina ukuthi ubona ingoma kulezi esizishawa la yabo ezayisebenza kuMgqumeni ke lezo ezisuke ziqhamuke nathi no Jaiva bese ukuthi uDSD nawe igagu futhi bakwazi ukubhala lapha ingoma abhala uDSD asho lakushoyo uMgqumeni akusebenzise mhlawumbe kumagcokama ngeke ngisho kanjalo yikho lokho kwakwenza ukuthi abe ingoma ezihlukahlukene kodwa ezimnandi ngoba iphimbo lakhe vele alingenye indlela bayakwazi ukwenza noma yini ngaleli yaso la bayakwazi ukwenza noma yini ngaleli yaso la wethu hambe kuze kufika kuya eDlamazi lapho ke uDlamazi bese sikhulile impela sonke nje sesihlaniphile sesikwazi ukwenza noma yini shuthi imi nga discover ke italent eliseceleni futhi kuye ngoba kukhona lento ekuthiwa umgcobanyana mabe wayitha nokudlala isiginqo sifuna ukudlala njengomgcobanyana hayi engizosengicula mina la ngicule njengomgcobanyana wazi wathi ke hey uyabona ukuthi lento singayenza kube ingoma wakhona ingoma yakhona nje leni yayithi sithemba uvumelele ukudlalela ke iyona ke yakhanda ushuni leyo ngoma ngoba sasenza yona ngalesi sikhathi sibona ukuthi omunye ushuni la ufana laba abantu hayi emva kwalapha uyabona ndoda lento esiyenza la ingoma omunye ushuni sengithi ke mina mhlawumbe singazenza zibe ningi ingoma kanje ngalezi engoshinja abangaqondile kuMaskandi Street sasebenzisa ingoma sasizizwa ishiwo uyayithanda kakhulu leli qembu wakuthiwa imalini yabona leli afropop leli wayithanda ke lelo ethanda ukucula ingoma zakhe yabo ngamtshela ngathi kunoshuni ongaphuma ke ngoba uthanda nje ingoma engesuma Maskandi nalezi zinto eziculwa labafana laba basePitoro ubhodlo umuntu khona nje ingoma eyayithi baweli yabo into njengaleyo cause nale ethi ngikhule kanzima ngithi mafika izolo bayithanda afropop kahle leyo bathanda labo bantu afropop esebenzisa ke into enjengalezo kwesi sikhathi nje siqonde nje straight ingoma yakho sithanda ngoba injalo kodwa ibo Maskandi and this people mayisicula nguye nje into behloko ekudlula ngisho yamnikazi wakho abantu manje bathi bambegawule behlile ukugawula ingoma hayi very fun bathi uMgqumeni wayekwazi ukuthi ugcina ubone kudala ukuthi bekuyingoma ngaba and nalo ishow yabona le oyishow naniyenza uyidlamanzi umgqobanyana i-album enoshuni wakho ngisho ungayithatha ikwayito kodwa masifika ngakho ngoba nami ngaze ngafake yami ethi gqobhoza ibe bala lapha ekwayito sizobadansisa sizobona kwayito wathi ngiyafaka ikwayito yami ngenami lapha wena wafika nale ngoma le ayikushuthi sathi masenza ingoma azange aphelele kuba i-album shuthi kwakhona ezingazizwa kahle sase sithi decide ukuthi si record izinsimbi noma ngabe iziphi sizobuya thathele izinsimbi sokhanda ngazi ingoma wathola le iyahlula le ngoba isaqala kakhulu yabo iyahlula le lezi ezinye nje mangikhumbula kahle khona ethi
usungazi ukhetha uzibulala nje nami ngase yimi ngada siconvert kwezakhe ngoba sesibona ukuthi ushuni usuyashaya manje ngoba sekurekhode insimbi singazi ukuthi sizocula sithini ngase siconverta leyo ebese sikuleli gqobozi bebamkhona umfo waphuzwayo lapha okuthumuhle sasimbiza ngobe bana umuhle sasimbiza ngobe bana kusho ukuthi sasisebenzisa leli gama lakhe ukuthi aqojoze yona ngoba sasisaba ukusho igama ukuthi qojozwa sasebenzisa igama lakhe oba nje wasekwazi ukuthi ibe bana le nto asebenzisa leyo gamuke wathi uyazama naye akwangavuma ukuba njengekwaito okwakhe uma njengomaskani waqhamuka elisondela la wamuntu kushona wela mina ngasho lokho ngathi kusaqwaitanyana lokho qobozi baba wena hayi ke kwaphuma le ngoma ke sekwenzeka leyo ngoma futhi abantu bayithanda ngoba kuyinto ehlukile esasingana ukuthi yini na ethi kahle kahle vele kukofakazi lokho esedlulile emhlabeni sabona abafethu nanisebenza naye abaningi beba bacula futhi kwamsiza kakhulu kuba nalabo bantu wawazi ukuba wabathelela ngobugagu ngengisho njalo ngoba la ngekho lamahalo ukuthi hlalwe yes zazi ukuthi mayihleli kube nesiginqe eduze ebanika futhi ithuba lokuthi abasifundi isiginqe mangicabanga kahle nje uJaiva wamtshela impela ukuthi ngoba uyambona ukuthi uyathanda akamgadi ukuthi wenze njani uSkhevana uyadlala impela nje angimazi impela ngidlala isiginqe impela nje kumna madoda ubona ukuthi uyasifunda impela futhi uyeqala ungasifunda leli gengele encane ngoba nabo uSkhevana bafika sesihambile nje impela ibanga selelide lapha egroupini ngoba uSkhevana wayehlala ngapha M2 umuzwa kuwa Mgqumeni ngoba wababwakhe kusemtuba lapha khumbula mayibonga uthi naye ke ukuthi mayisidukele ngapha enquthu kanti usemdletsheni uhlala ngakho uSkhevana wakhulela khona ke yena ngaqala nje ukumbona uSkhevana sasiyongcwaba uanti wakhe Mgqumeni shithi uSkhevana wayekhona ngalo la ngiqala ukumbona ke nami uSkhevana lapho waze wahlala nathi ke ngapha enquthu ngabe sa ngapha entuba ungena nje kwabo engomeni bangena Mgqumeni sehlala lapha ebhilidini engisebenza ngalo wabalanda ke ekhaya ngoba base ugcwalise kadla egade ethi kuthiwa kulahleka intshotshwe inkomo into njengaleyo sabona ukuthi ayikoze kushukula abafana ngoba basekhaya nabasebenzi sabathatha sahlala nabo noSkhevana kodwa ngiyazi umntalapho ngaleso sikhathi njengoba usho ukuthi asichithekela kubalandeli and sesahlala noFokazondo usonakala esitsheni igameko naye ehamba noMgqumeni ebhekana nazo ukuthi wayenoshiki kakhulu kusonakala wayenoforward omubi ngoba yena uyafika mangimtshela usonakala wayefuna ukusheshe efike ngiyamtshela ngithi wena no DSD try ngangili kakhulu emlonyeni DSD ke wayemdala kunathi esigwajisa yabo nani DSD ayigwajisa uqobo usigwajisa impela uqobo lungahlala nathi balifuna ukwazi ukushaya umthetho strong manifikile nje ngelilanga ngikhumbula nje lithakalanda akayeke uMgqumeni uyoperforma bazoya bona beyoperforma noma engayanga bayomshiya lapha endlini uMgqumeni wayegeza 2 hours mayegeza uqole emduba manje sathi uqo hey siyahamba nje sizoperforma manje wena mawafuna ukuthi ungasificanga khona kwathiwa uMgqumeni stage siyangena kuzolida noya shuthi uqole leave yakhe luzogile yabantu bafika stage bakuthwala uMgqumeni stage bangena bagida benza lokho abakwenzayo yena ukuthi uyafika noma ngafika bangena lapha aphi ngiyamtshela sonani uthi sonani uwe uqonina no2 tshwa ngishothi makuthaya izimpi lezi kwazi ukuthi nina yini emqalile noma uforward nizoqhina usonakala wayethula ngoba ethanda makuthiwa kiyo ngazempilo uyasho phela isandla okuningi nje wayengakunaka kakhulu wayenaka ngalokho ukuthi sekubhediwe sekufuna kuyoshaya umuntu uqolo ushilisi yena wayebhaye izishilisi ngelilawo sawabaleka nabantu ushilisi futhi saxabana nabantu lapha enquthe edrobheni nalo besithatha kancane wesibosa ngemonto embi sabahubha ke la abantu sifuna ukubashaya futhi axabana sathi siyabashaya basibona ukuthi sibaningi bahamba ngeveni babaleka ngeveni ushilizwa gijima wakhole ngemumva evenini labantu ababaleka mama ke imoto yethu balande babaleka noshilizi abamboni unayo wazi wayiwise
Bathi bafika lapha bazobheka imoto bethole unoshilisi bemula asibayeki star ngathi shayisi ijubane libushilisi yakhe manje nje isizwe esasiphila nayo kumnandi mishilisi labo Jaiva besebancane la awu Jaiva besezingane bengakajwayeli besasabo ukuhamba yena uthi ayekhona futhi yena ke hayi bangenawo futhi bamhuba ke ehudwa ke ondidana baqhama ehefuzela yafethu ulale nje sasuka lapho shona khona zinkhupha kakhulu afika ehefuzela ehlangane nje nogcwa umhuba vele angani noma mhuba impela noma wesikhothise financial kodwa yena wayengahlala hlani nathi wayenza ngomsebenzi ke ngoba wayehlala eSoweto ukhona ikhumbi kababa ngani noma ubhuti wakhe noma kababa wakhe ayegada ethi ona sikhothise lapha ethe bafana mina yena ekhuluma ifoni ngazange iringe esihamba yedwa la ebeka ifoni kanje endlebeni yena mfana impilo zamzipha ubona ubugezi siqale ukuthi umjiwe ithatha aphi mo uthi own but wegada ikhumbi kabhuti wakhe hano wayemabili noma yedwa hayi kodwa nje engikuthanda ngakho wagcinena own umfowangubane wakuyisifiso sakhe futhi yonke into ayifisa mawubheka yenze ukuthi uNkulunkulu washeshwa umphuca empilo ke ngoba izinto zase zehlangana kakhulu kumjini asehlangana yonke into ayifisa ayenzela ngayo ngesikhathi sezingane ethi owner owner amatekisi own futhi nomsuka wenkosi awufundiswa uye mina ngifuna umuntu wasifake engezweni ichala ikhaveza singayazi thina yaqhama nomjiya eyibrown nentambo la emasayidini iboshwa phezulu kavela okuqala afana phamhlelo okushini kavela ke lesitshela hawu sasayazi nathi kavela saqala ke manje kuyifuna lento egqoka ibhofu kodwa nje umuntu owafika nokusikhombisa ikhavela ichala kwaya nangesikhathi samanje nje sesiqala lebandla leli ichala kala ligqoka izinto ezithengwa phesheya intaliyana thina singani ukuthi ithatha hayi ngiyakona phana ayithandi sithi kokhoka yabona amateki la amakhulu afaka istyle nje impela wasifaka istyle sangena khaxa ukuthi nomaskandi uyakwazi ikhephe ibhek semumva amaskin jean perform stage ngingasho ukuthi ugreen move kodwa ushilisa ungeke umfice kujubane hayi ushilisa uyagijima namanje hayi ukuthi futhi yonke into washilisa ihaba mangabe kwenziwa besidlala ibhola ke team yamaphoyisa ejele la kuthiwa kusele ukop ngapho ngase midrand sine team yethu yebho kale team lengoma esifile 2010 ayithima ngempela le hayi kwakuyami le kodwa kuyami ngempela leyana kwakuyithima kaMgqumeni egida kuyo idlova zonke into engazi ibhola lashikhatlela la Mgqumeni khona indoda yasemtubo lapho kwakuthiwa sicelo esebenza ejele lapha eLukho shuthi manje yayisi organize yiloya kaMgqumeni ngapha eceleni shuthi nje yayineziqu leyanda yayijwayela ukuthi asihambe sodlala ibhola besithatha sodlala namaphoyisa khona hamba ibandla lami leli ke oshilisi Jaiva no DSD no Smomoza zodlala lapha ibhola dlala nje ibhola elifile lodwa lazi la phambili lakhathela phela mina ngangine team phela sifuna nje nokungena ku professional ngoba kufika be development ye chiefs bethatha abafana babo hawo i-team ke leyo yona ke lijezi lali maroon sashutha ngalo le 10 hawu ubheke nawe edlala ibhola uyadlala namanje wonke i-team wamaskadi awubheke wayedlala nangalesa sikhathi uthi yasaba ukweyisa wena no Jaiva yazi uzoshalo ba isigike producer loba somyeka akane izinhlobo first produce no Jaiva kaproduce kodwa nesigike uma bayasithethise ikithi kuthi awuqande wena sikwanje senalo Ngiga lokhu no Jaiva manje futhi ngiyasaba uzongisha lezi sessions wayenge yavela la uMgqumeni awuwayithanda ukudlala yabo uMgqumeni abantu mabethi wayeqhenya angabazi bakhuluma ngani ngoba uMgqumeni wayenamahloni lokho kuxakile ukhona nomfana wakhe lo mdala ukuthi usimisela unaleyo nto kaMgqumeni qo yabona nje ke futhi sasingagijimisa uLuthanda njengoba simbone efana naye nangamadress kodwa ke lo yokuthi usimiselo uMgqumeni perfect akushoti lutho
amahloni uhlale ethi bebheke phansi khophozele ethe afuna ukukhuluma ngathi ke sikusuke eGoli sifikela eThekwini Mgqumeni engakhulumi angazi ukuthi inkinga zakhe kwakuyini sithi uJaiva ke ezevula iwindi kubande la phakathi iqaleke umzele lithi semonto isibhobokile kanjani ngathi ngembobo manje khona ngathi sivuza khona bese iqala iconversation ke lapha ukuthi kukhulunywe kade lokho kumuncu nje awegangile lokho uJaiva uJaiva wegangile wawuthole ingqubuzana ngesibhakela naye Mgqumeni emdlalo sengisho driver kwesinye isikhathi kwenzele nje ukuthi kuphele lento lo Mgqumeni wethula kakhulu futhi kubalandeli wayebanika isikhathi sabo wayebanika isikhathi sabo ukuthi ke wayenenhliziyo encane wayenenhliziyo encane wayethanda futhi nokushesha kahle bese uthola ukuthi sevinjwa yiphi ukuthi umculo kanti khona le ukuthi angazi kuphi negoli abalandeli wakhipha ihleki wathi abathintele lo bezoxhawula lo hayi akalikhiphanga wathi uzosuka alikhipha manje siyesabe beze kuyazi ngalesa sikhathi abalandeli baqala bagqoka igipa nekhanda laMgqumeni baze baba baningi impela ngase ngithi ke mina uyazi ukuthi lesi igipa lezi zingasibhakela manje ngomsele ngoba sinezitha nje umuntu bayafuna ukugwaza ngaqoka lesi sigipa sakho ehambe nehlele zakho efike bekujabulele bekubambe bese liputshu ngomkhonto lapho unganakeli mhlawumbe ngoNtshumeni ngayiphasisi lezi igeki wathothi indidane eyibonile ahlala khona amagqozi indidane zagcwala izindidane zagcwala iganga futhi naye ayikuthanda ke lokho khana kwakwenzeka ula emaqhamuka lapha aqala ngezimhlophe aqala ngezimhlophe hayi emva kwalapho ke sayikhansela ke thina eGibho ngoba sasibona ukuthi zingo izonilethela amali zazingo hayi ukuthi wakhipha ite uzothola nesandla evele ethi mina hayi kodwa wayaphuma lo yamuntu emotweni futhi nje imost abalandeli bakhe ukhona abathi njengosikorokolo khona ukuthi usikorokolo wasangweni la eMtubatuba kwaku ama-fans akhe okuqina noqhosha yabona oqhosha baze bafoma igroup baze bakwazi ukukhanda igroup yeWhatsApp kaMgqumeni bengatsheli ukuthi bawucula oqhosha bazi nje ukuthi babalandeli ebhala ingoma uqhosha ayitshela ibhobo umlandeli lifike liqule kahle ibhobo esebona ngaliqhosha isasebenzi mayo yakho ngathi yakho Sasiphiwe lesukuthi itela awumayisho nje uvela ubona ukuthi ayikho yonke ngizoyenza la vele uphume kuyonto le but kodwa wanisiza ukuphila ngabo untwanikhulisa kakhulu hayi wahlakaniphisa futhi yize mina wayemncane ke kithi sino DST nolokhuzana no kontana kwamthetho wayemdala baba sasibadala thina kunaye uMgqumeni no uphela bala phela noqoqa ukuthi langigwajisa la nisisi uqoqa la hlala ubona umuzwa kubo sespread la likahlani nathi baqhamuka nje mase lifika lapha ngalibheke zonke into engasile uqaqe ukuthi yini lifuna lezi engasile zona kuye nje libheke lezi engasile uqoqa uthi ubone sethule mangabe kuqedwa la lifake icala nanokuthi ke sizingane ke usigwajise ukuthi phela khumlani umdala kunani qoko luphi sibone vele ukuthi isishilo uphula kuza wathi yabo Mgqumeni wefana nesilo ngasho njalo ngathi wefana nesilo ngoba yonke into eyisikikaba wayeyisebenzisa khumula nje khona abantu basiqeda nyanga ngesiphamu basiqeshe basibulala abantu ngesiphamu baqamba manga wathi umshayeli uzenamahlombe amakhulu kwelaseKatlehong kodwa siphela sibulala isikeles naphunywa kanjani sasihamba ngeemoto eziwu2 bese drive kabi womunye umuntu la yigebengu zoba mkhulu hawu ligcwele imoto liphethe ibhamu zonke thina siyahamba ngesiphethe sibhamu enhlahla ke thina sithanda ukugadla masinya mama wena udrive kanjani ayeceleni bavele bayikhipha ngempela abafana imoto saphuma na bathi aphuma uMgqumeni gijima phambili ethi aphuma bamkhomba ngevolovo athi aphuma usikheva mkhomba ngevolovo athi aphuma uJaiva mkhomba ngathi wagcina mina egcineni ngathi futhi lethathe sisho nje inhlamba besimthiwa ngayo cha besithi wanela sodwa la mina besingashoki nje bengalezi zaxolisa bawu6 baphethe ibhamu bonke phethe lulu bawa mkhulu futhi thina siphethele ukuthi futhi besingalindele lokho sibhakele nje nawe sayibonga lento hayi ngithe ngizo sithi
iwumshayeli usenamahlebo amakhulu insizwa siqede la ngasho ukuthi yikho ngithi njengesilo isigaba esenzekile uyasebenzisa ngoba ngisho noma ngakuthiwe sentombazane eyayithandana nayo uyasebenzisa nathi la egroupini yakhe wayifanezela faka zonke manje ngithi ethi ecula ingoma ethi amazondo seceleni kwakhe eceleni kwakhona bala khona thini ufuna sibheke sithi thina hona sisho lento le akasiphela wena uthi wena impela lingabazona bayayithanda ethi khona umuntu umfo kuthusa umntwana owangubani wajwayele ukushuta kwabakwethu vele ethi eqalabheni somntwana la umqome phela yini somntwana le ashaye khona la ebandleni la singana thina sizingoma imnandi qala manje basihlaziye inganda la ayibona kanjalo sasiphila leyo mpilo kumnandi ke kodwa ngoba mina ngasesixabane nje impela sihlukana mhlawumbe iviki lonke singazwani ngimtshela ukuthi weza la ngiyashisa wenza yonke into le ufisa nahambe ngothi umboza aqhamuka nenhliziyo yento ngoba washesha xola kusasa kwakuba uye futhi oza kimi umbone sefikile angasakhuluma lento abesibanga ngathi iqhubeka nempilo nesikhohli ngathi azisixabana hawu sihambele indawo zethu mina ngempela izinto eziningi esezoshona noma nje eseqala ukuhlakanipha ukuthi usewubaba manje besizenza izinto zobaba sinaye ngoba sithiphisa yes yabona nje ushone ezokwakho umuzi wakubo ethenge izithini ngoba ngangazi ukuthi abantu bahamba beyofuna ukushutha umuzi wakubo ngoba imbangi nocwenza nje besebenzise lezo zinto ukuthi ungaphapha nje uphaphe ukugcenza ngoba ulokhu uthi mo kodwa buwa nawe umuzi wakini ukuthi unjani yabo sase sisemaplanini ukuthi sakho umuzi athe wayesayithengile idini zokwakho umuzi wakubo ngoba imali sase siyithola impela nje wazi wangibuza ukuthi wawazi ukuthi zokwasike nemoto ebizwa kuthiwe yethu hayi le yafosa ngoba sijwayele ukuqhuba lezi zamate le ngenye ilanga wathi wawukhumbula sasa singakwazi ukuphatha imiliyoni kube yethu phela hayi ngasho ngathi hayi cha khona sekusebenzekile kodwa kwenzeke okubalekile empilweni manje ukuthi sakha makithi iphinde futhi siye ukudepend emakhampanini abanye abantu wayeseregistered ikhampani yakhe okuthiwa Mgqumeni Entertainment sesiqala nje sifaka amabe sihamba nasemotweni zakhe kubhalwa kanjalo sasiqala nje uyaphambili wathola ukuthi isikhathi esincane wayesehlabeka ukukhulu wafanele ukuthi sigijime inyanga ngapha namadokotela sikhohlwe izingoma ngeke phela vele impilo ibalekile iqiniso ukuthi iwena ngama nihamba le ndlela nangu ku right man wakhe engane sasingena wena thiwa kodwa ungasali ke lapho cha bonke kodwa ke mina ngangakhuzi ngimdala nami ngishone khona yabo ngoba isikhathi lesiningi ebesehleze ehamba nathi ngoba Jaiva bebenoshaya ngesitini benomthetho wakhe umfana ukuthi umthetho wakhe umkhumbulo besishaya ngesitini besibunga intombi zethu ezincane lama 2K besishaya ngesitini besithathele intombi zethu Sibadala mangabe sise studio so record ayifike nje sizozivakashela intombi zethu sithi sibathuma ukudla e-store bethi abakwazi ukuthenga lezi zinto ezifancy bona bacela ukuhamba nalezi zingane yize zazi besishaya ngesitini Jaiva siyenza intombi zethu abasasifuni thina ufuna laba manje ngosazibaza because iskima no dona ngathi mina bengiskima naye Mgqumeni uJaiva skima nomthetho wakhe kusiphuceni intombi zethu thina singawaki baphuce zabo obanzazi bese kuthi ke ugqiza ke usonele madoda ugqiza bakho yabona intombazane mayabhala ke singisi efonini yakhe khona nje kaJaiva yambhalela ukuthi sweet la efonini shothi manje ugqiza uJaiva yachoma yebona ngani ithini la isikhombisa ifoni isweet lengane wathi ugqiza njengimuze wemkhwenyana ithini ngale kuwe ithi usweet ifundisa wami washiya uJaiva efonela manje into ebhale nawe namanje nje ugqiza kazwana intombi zayikhulu ekhuluma isingisi isilungu la hayi ugqiza makhona ithini lento eyibhale la uyithathe abuze kuyi intombazane le ubuthini mawusho lokho kula efonini azwane nezinto ezahlelekile ngangithanda ke insizwa zakhe ezincane lezo ngoba zayikhula zizwana uJaiva uqhiza khona umuntu ugagasha
omunye Mthethwaka. zayikhula izwana izokwathi ukuthi lo ke ujeze ekhulu ke wafika I think kwaku 2009 ngoba ebesebenza ifamily esebenza nje impela eregistered esebenza ehlingasitholi nesikhathi kuukuthi ke vele kwakunalezi izinto ezazikhona emndenini wabo bengahambisani kahle ishuthi ke waqunga isibindi ke umfowabo uqovula ke yena wayiphumela yedwa nje wayibuyelela kubafabo abalingana naye kwathi usebenza nabo wangena ke ebhufeni kwenziwe album eyisicathamia ngoba sasazi eyisicathamia ekuthiwa amaduma amahle uma ungabheka lo album leyo nje manje ulalela izingoma ezithi hasa sibuye emaka isicathamia le zaphuma into engomeni ecula isicathamiyeni kwase kubhekakala ukuthi wobani ngoba isibaningi manje kutholakala ukhona umfowabo ugovula thathi Smomoza bashutha lapha obese mkhatha nje ubhekeni lapha ethombeni o Facebook bamkhatha ukho ubhekeni ubesikhathi madoda kumele ubhekeni bamkhatha manje kodwa wayeshuthi impela nje ke yize engaculi ngoba naye lokhuzana undle emnyama wayengaculi lapha kwake wenzeke nje ibhova nalo lingene umuntu wayejwayele bemculisa lapha ya kwaku uhlabisa khona umpho wahlabisa lapho ake sinayo chwepheshe uyena ke owayekade lokhunja ecula lapha bese kuthi lapha kuyidla manje khona insizwe yakuthu uqondo kwakhe yawambamba yasiqhamuka nesitayela saseshowe lesi sikabhuku baba umfundiseni yasifundisa leso style yasithanda nokudlala lezi album ledla manje ayithanda nje ukudlala ke isikhathi esiningi idlala isiginci sihlala kakhulu yankaba yizo ke insizwe ezayifika ke ebhoveni zenza into ethile naso Mgqumeni wayemthandaka umuntu wenza into akayenzayo ahlalela kwakuyifame le yana hayi kwakuyifame enkulu futhi ngempela ngoba izo lezi ezincane zayiqhamuka impela nje zithi izocela nazo ukucula manje engazi uyifaka kanjani yabo and sibona nani wayengathi ufuna mkhulu because wayifuna amaqembu wesibheka sonke ukuthi ubani wazini noma ngasakutshelanga kodwa wawubona ukuthi asebenzise lento ade uyisho ukuthi uyabona ukuthi unayo lento ethile kuwena yabona nje oJaiva I'm sure kuba kuthiwa kodwa ngathi wakwenza sekhona ngoba wabaculisa kogezo oJaiva noGqiza waculisa oDSD nomji ithwasa lami waculisa isichwepheshe lokhuzana amaduma amahle wakwenza okuningi wakwenza phela futhi okuhle ebafundisa bavela abantu ukudlaleka kanjani umjike ke ngicela ukuthi umjingi ngathi wafundiswa umnikeza ukudlala isinqa hayi Mgqumeni ngisho uJaiva ngithi wayebuye emfundisi uJaiva wayemfundisa impela Mgqumeni ngoba wayemtshengisa ukuthi kwenziwa njani wayemtshengisa ukuthi kwenza benosikheva wena wakufuna ukuskima kakhulu noqo ngoba iage esisondele yayinkulu kuneyabanye ingqondo yethu futhi ithanda ukudlobongela ngane uthethe mina ke nje zazi ngikhonzile lezi ezincane ngoba ngangiphatha imali mina nginemali ngiphatha lezo ngoba ngangiranela ibhizinisi lamaphilisi mangabe nje team ngibona ukuthi iyadliseka manje kulambekile angalindi uze kufika umnikazi ngizibandla sami sokwenza lokho esikwenzile because ukukhoza lezi ngikhonzile ngoba ziyazi ukuthi kwesinye isikhathi asikho isidingo sokubiza umlungu wazo ugola thetha kuphela ugola lifika la ngajwayele ukuhamba ngoba lulazi ukuthi uzofuna isikhamo selifishana abantu abajwayele ukuhamba nami nje mina ilabo abancane oJaiva noSkhevana nomthetho wakhe lapho yiko akushaya umshilisi sahlala naye sahlala nabo ke lapho nje ndawonye kanhle noJaiva afuna ukushaya ngesitini la hawo Jaiva besithaba koJaiva mina wangifonela usuku khona intombi yokuthuma siliso lapho ethi nawo umthetho wakhe umthetho wakhe kuthathele wasiliso ngiyamkhuza drive uzila nawo umthetho wakhe thola ukuthi kwesinye isikhathi ke wayecasha ngezami imoto ukuthi eyami imoto ayijwayelekile yabo eyakhe idumile nibasaba bangishaya nje abantu bethi ngiye uMgqumeni ngihamba ngemoto yakhe ushuthi babe ngangishaya kanti ngijabuleke ukuthi kuwa kunginimandla bavele baba indunduma mina ngilenga phansi lama threats futhi mina ngiqhamuka wafika ikhumbi le ngane yayibomvu ihamba ibandla eligidayo welandela uMgqumeni ngeCorolla yakhe wangena ngaphakathi ngiyeza mina ngedouble cap yakhe abantu bathi la tipo esho kimi usedlulile phakathi yena sasena ejabulani amphitheater
kusengaphakathi mina ngiza ngemoto yakhe bathi nathi ibhomba angivala ama-wind bag ngifuna ukubona ngathi angisile ibhomba ayi nami ngifuna ukubonakala ngathi ngiyilwa hhayi masifika lapha abantu bebona imoto yebhova bephume ngamajubane beze kiyo bayanhlanga amehlo yamadresi yini impela bavele bayivulela umnyango bangidonsa ngabona umuntu wayengibonile ukuthi angisuke Mgqumeni ngifo oqala the rest bagibela phe kwaloyo-ke sinaye sasingaphansi baxuba nanti ibhova awulazi labona ukuthi bayafa laba bantu laphuma lapho kwathiwa nathi langasele bajika bashona kini lapho njani ikhanda amadresi gcwele inhlabathi ngathi ngathi leli bhova lamama ngalimala ngathi ngizozibhova ibuka ngilimele yangihleka uthi yazi yena ukuthi ngizodaleka le nkinga ngoba baqala bajabulela imoto le ihamba leli bandleni base belindena-ke manje corona yaziwa vele abayazi corona washo phakathi Mgqumeni ngecorona kwafika wavela kanje ngewini abukele egethini yafika yavula yandoda igate yangise ngishaya ngegate kuba ngangena amadresi ngabe ngizoba nengono yafika yavula nje igate wasinquzuka limala lapho kodwa ngasindiswa ukuthi nginamadresi afika igate lashala emadresi la ngcolayo-ke njengoba ngangibhuquza phansi kuyimi oqala ngaphansi sebegcume ngathi kubona irap kanjalo angenza kanjalo ngabona ngathi hayi umuntu angakulimalela lo hayi yakhula-ke leya nsizwa futhi uyaba nobudoda nokubobaba ikhonzile-ke futhi ney'ngane zayo ikhonzile iy'ngane zizo zaziningi nje ezami zingakabi mningi kodwa ngazi zikhona eziwu-5 nawo ngathi ngizizwa ngathi nami wachitheka ubhola ngikudla wo-15 ukudla wo-15 manje ngikudla wo-15 lakuthelela hayi langithelela kahle kahle sasinganalo nalokhu ukuthi-ke ngalesa sikhathi wawungakwazi ukujola wawubona ngathi sewumakoti uzobaka kanti kuyajolwa sasingakwazi ukujola sasive sithandane thi bese kuba inkinga ngoba kuphuma ingane la asinaleyo nkinga yasemakhaya ukuthi uma ngazi ekhaya wawuqonywa phela intombi nakhona esikole enifunde nayo esikoleni enijola nayo la kodwa sasingawakuqonywana hayi ukujola bese that's why ibhova kukhona ezinye iy'ngane ezithi ngamGqumeni possible ukuthi ezakhe possible ukuthi ngabe ezakhe ngoba naye kungenzeka ukuthi akazanga ukuthi kwasala ingane la kungenzeka kupossible ukuthi kube zakhe yizeke singeke sikwazi ukuconfirm ngoba sikwazi ukuthi siconfirm ukuthi hayi yiyo le siconfirma lezi sayibona ngamehlo lezi ekhulele phambi kwethu kodwa lezi ezitholakala ngayo lento esikhuluma ngayo angeke siconfirm ukuthi yizo noma kizo ngeke futhi sithi sikuphikise ukuthi yizo mfethu ngiyazi kwaba kuhlungu kakhulu ladlula emhlabeni ibhova emva kokugula sase senze imizamo emikhulu kakhulu kwethu umfowethu wakhula alikhe lamahhala la singahlangani ngalo wayenile ehlabeke nje 4 kube khona mhlawumbe la kubuhlungu khona noma kukuncane afone ekhala kakhulu enzele ukuthi sisondele wagcina sethi-ke mina imoto yami yakhe ihlale kimi ukuze uzokwazi ukuthi uma ngabe nje kuba nenkinga ngishone khona hayi mfowethu sazama ngayo yonke indlela ukumphephisa ngikhumbula nje ngelanga sasahlasela usibali laphana uShobeni sinoJaiva nomthetho wakhe sifuna imali ngenkani manje sithi uthi lo muntu wenza umsebenzi omkhulu la ekhaya ufaka imali kodwa manje uyagula sihamba sodwa thina naye kanti nabo baxawe imisebenzi hayi-ke sasiqonde e-ofisini thina sawolwa basinika futhi ungcobo wawukhona ukuba wakuthiwa ungcobo esebenza e-ofisini intuli yasinikeza 6,000 yathi nama yikho into engizoyenza le mali angiwatshelanga abanikazi bayo ukuthi ngizomnika yona kodwa ngoba nifika ngodlika nje forward itasezikhona yasinika asasifika ngodlika sasigo-3 yiphi noJaiva umthetho wakhe sesiqampela sesikhuluma nendawo yokudubula manje manje usibona ukuthi phela sekuyonakala ngoba sasinanda sasipushwa ipressure ukuthi phela siyafelwa and isihamba and nambona lo muntu sala naye asinawo ama-ideas ukuthi kumele simuse kudokotela noma kumele simuse ebantwini noma simuse kuphi awesibhedlela yabo manje kudingeka abantu abadala abanemali futhi nemali sasishayeka lapho hayi wathola ukuthi-ke ngaleso senzo sethu baqala-ke laba bengane zoma ukuthi hayi
bem-athende ngempela umsebenzi wabo ngoba basebebona ukuthi kusho ukuthi lamuntu abona likhulu baqala-ke bakhipha nje ngikhumbula ngenye ilanga basaya bamsa kumuntu ukhona usisi lo okuthundi emaphungula ngoba angani noma nguye noma uMahapotso abathatha imoto yakhe bahanjiswa ngayo ngoba yayingaziwa phela ukuthi yintsha ngoba kwasafika ama-VVT ingaziwa ukuthi izokunganzeka ubumgqumeni lapha kanti ngoba lezi zakhe bese siba nenkinga ngokuthi uyagula akaguli abantu bamfune bashona khona sasike nje lapha endlini yami bebona imoto yakhe kusho ukuthi mazi kwakhona iquantum lakhe lalihlala nami lapha ukhona le double cab leyana make bebona zizombili lapha eminyango eflatini lami ukhona lilale libhomba uthi lilale befike lapha endlini sikhiya umnyango bethi hey sifuna unthelo drink sithi fakela lapha kusicapha sithi fakela lapha kusicapha lo manje sithengela ngayo drink ngoba nje akwazi ukuphuma ihostel yonke yaseJeep manje usesondele ukuthi ibhilidi lami lisondelene nakhona hostel manje selazi ukuthi uMgqumeni wethu mahlala